ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Siyabingelela kakhulu. Yabona namhlanje sila enkosini yamaqadi kwaNgcobo endaweni ke yaseMzinyathi la sikhona size la ukuphelezela uPHOLOBAS MC PHOLOBAS uzobonga namhlanje ubonga kakhulu isipho asiphiwe umncwabo uyahlehla isipho esifana nani ne brand new car imoto entsha kanjalo ke nakho ukusebenzisana okuhle njengoba silana ke MC PHOLOBAS uzonikezela nesiklabhu enkosini ukuyibongela kwaziseke la esikhona ebukhosini kusekhaya kubo kwayena so ke sikhona nje la enodokotela umncwabo uyahlehla uzobe khona futhi naye uzokwazi ukuthi ke naye afika veze elakhe ilaka njengoba sikhona la ungaqali ke futhi nayo le enye ke imoto owayiphiwa nayo udokotela umncwabo uyahlehla njengoba ke namhlanje ezobonga naso isipho esihle uhamba ke engaso wona nyanyavu ke lo ahamba ngawo namhlanje mfisa ukuthi ke uyibonele njalo sokhulumisana futhi naye ke akasitshela ukuthi kungani ekhethe ukuthi ke eze la namhlanje. South Africa worldwide emhlaba wonke jikelele umuntu senkantolo yenkosi yamaqadi kukithi ke mina la ongcobo omkhulu ofuze fulela amashema ahlangatha azoshumayela nginyathela kubo manginyathela la sisemzinyathi ke nganiza kwethu sikakelekile ke izizwe zonke ikhona eDurban eThekwini namhlanje ke ngizokhonza ngihambisana nodokotela omkhulu uDr uMncwabo uyahlehla inhloso enkulu yalolu suku ukudlulisa ukunconcoza nezibongo zokuthi uma uzalwa abazali bakukhulisa bekubhekile ngabe ukubheke eseduze noma ukubheke kude kodwa lokho kwakho umehluko empilweni yakho so mina ngungcobo ngigqaja ngenhliziyo yami yonke ngokuthi ngikhumbule ukuthi ayikho into enensika mabungekho ubukhosi bayo so ngokuholwa ke inkosi yakithi emaqadini namhlanje ngize la ngizothi nanoma ngabe yini ewutho kimi iwutho ngoba sibhekwe yibo iwutho ngoba sinobuholo obuqavile nobuqotho nobokuzalwa nobuyinsika yethu ingunaphakade ingakho ke sila usuku namhlanje nazi imoto imbili nizokhumbula ukuthi le cishe inezinyanga ezintathu noma ezimbili ikhona ngayithengelwa nayo uDr Mncwabo uyahlehla ngomsebenzi engiwenzayo khona la ku Siyaviva TV1 kuphinde kube ile ithengwe izolo ke le ineyintsukwana nje engingathi kungama second ukuba khona kwayo noma ama minute zimbili yolwesibili lo namhlanje ezandleni zami so ngize enkosini ke sizokhonza sikhuleke sisho ukuthi mabandla kaMjokana kaNdaba nina benkashana kaMenzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha namhlanje sisenkosini yakithi kwaNgcobo kofuze fulela amashema ahlangatha azoshumayela komapholoba sisemaqadini enkantolo enkulu la khona ke sibabele khona ngalesi sikhathi sizokhonza ke ngokusemthethweni siyacela ukuthi abantu belokho bewudlulisele umbiko weSiyaviva TV1 kuzo zonke ke indawo okuningi sazochazwa. Ningizimu Afrika siyabingelela kakhulu molweni ninjani igama lami ngingo MC PHOLOBAS namhlanje ngihamba nganansi imoto uyabona yona engihamba ngayo le
asebeyibonile ke bathi ihlukana namanga ngoba inomnini wayo angithi nangi la eceleni kwami udokotela komngcwabo uyahlehla udokotela waseNyukhasela umlaphi wendabuko udokotela olapha ngesintu. He's a traditional doctor, also a businessman. Kungagcini lapho kuningi okunye futhi esingambalula kukho okuyiusizo emphakathini. Kwazise ukuthi kulolu suku la izolo ilapho khona kade yongilandela khona imoto yesibili noma ke ihlandla lesibili. So sizonibikela ke nje ukuthi ngekudala sizongena ngaphakathi la sikhona endaweni yasemzinyathi eMaqadini ngaphansi kwenkosi yakithi undabezitha ungcobo omkhulu inkosi yamaqadi. Size kuye ke ngenhloso yokuthi kubalekile ukuthi ingane kucaca ukuthi igadobani izifike kulesi sigaba sokuthi kube khona abantu abosukumela phezulu bese beyithakasela into eyenzayo njengabo dokotela umngcwabo uyahlehla. So dokotela sesifikile la ngiyazi ukuthi awamaningi esingawakhuluma la ngoba esisayongena ngaphakathi senze lonke uhlelo lukhona kodwa ukubingelela nje abantu bese ubatshena ukuthi ukudedicate lesi sikhathi akusho ukuthi umsebenzi umile esigodlweni kodwa uyabuyela. Angiphinde ngibingelele kubabukele emakhaya ngithi hayi sanibonani Nkosi yami ngiyabingelela yimi njengoba sechazile nje uMapholoba ngiyayithwe kezweni nginomlomo ongathethi imanga mina ke ngithi ke hayi nguma sengamabhubesi abanye bese ngeyimithi ngithi sanibonani. Dokotela sibonge bese singena ngaphakathi ngithokozela nje ukuthi mangilihlaba ikhwela udokotela uyalizwa elokuthi ake siqhamuke ngeyelo namhlanje siyeke emhlophe ngoba yona iphakeme kakhulu kanti manje nale iphakeme kakhulu. So ekudidekeni kwami ngicine ngithanda lokhala ukuze sikwazi ukuthi laba abanye okhala bengaqhubeki. Asondele ngeke dokotela siza ukuthi masingena ngaphakathi uhlelo lonke lihamba kanjani kodwa ngiyafisa ukuthi manje siyongena ngaphakathi udokotela ayidlulisele ukuthi nina ngakini ninayo inkosi ngoba mina nginaye ekhaya ngiphinde kibe nayo futhi ezizweni engisakhela. Usizo sikamthaniya noMageba njengoba nje nibona ngihambile nabafowethu basekhaya kungakho nje khuluma yonke la ithandayo usengibuza uthi nami nginayo indaba ezithakasekhaya. Hey bakithi ngicela ungamphendulo kwamanje bafowethu. Thina siphethe inkosi eseyintweni sibonge nganza kwethu songena ngaphakathi kulabe live kanye nabo njengamanje okwenza ngaphakathi cishe niyokuthola uma sesiphumela ngaphandle. Ngena nje wena umani khipha igqoke basopha laba bheme singena nabo la ababheme bangaphansi kwesandla sami nginomsakazo ubizwa ukuthi siyaviva online radio abasakazi nje njengoba befolela ngami ngizozo abasakazi bonke lapha namanye balapha phandle yibo futhi abasakazi bamizi abasakazi nje baye siyaviva online radio kanye nesiyaviva TV1 so igenge engilekelela kakhulu. Isiteshi sethu besikholelwa ekuthenini fanele sibe no 50% abantu abane-disability sibe no 50% futhi abantu abathi banomali engaba-ke abesifazane nabesilisa. Isiteshi sakho siku-TV siku-online futhi sivela kwaba-YouTube. Umsakazo wona udlala ne-app nje usho ukuthi useseyingcingweni smart yabonakala channel number channel number bani uma ungene lapha ku-Google wakho nje uvula bale khona siyabona ukuthi ugcine efike endlini efike imane yohlele nje kahle iGoogle leyo ifoni yami ifoni yami bona nje sanibona nje sanibona nje sanibona madoda oh senator
sabe ukuthi selapha kuleni wakho. Sebona uyazi manje. Ngibona nombangela uNgcobo izolo. Umbangela uNgcobo Shabangu. Bathanda uyazi. Ngibona ukuthi akwazi ukudaba loluthi. Ngiyazi. Umuntu ngiyele mangabana. Ngiyabonga ke Andile. Amale ngiyakho ukukhuluma ngayo mina ungubhekela sengidala ukuthi ngamanye letho YouTube. Ngathi ngiyayini ama uyedwa yini. Kodwa YouTube ngeke ngibhale YouTube. Ndane TUBE YouTube. Ngabo lengisho ubukelo. Bese ukuthi ke unomsiza khangela lonjalo amaqathu la uma ngafike umuzi wami neweni bona inkosi mangiphela njoba phandle umuzi mase sisuswa lapho basingabhalela ukuhlala lona leyo ubani lesikhathi leso sawushiya njalo amathuna basebakha phezu kwabo bani kwakho nje amaphinda amakhulu phezu kwalawo amathuna wakhambi impene abantu abayithina ngiyami siphose emahlathini besiselana nje azange qhubezela futhi azange sibe khona isithethe uqhubezela nje umbuka nje uminyaka leyo sabuya sezane umasho 1960 umasho into enjalo umasho yaso sazala sonke la injini abaningi 1960 umasho Mangaba mashamse nezimlalo zikhatho kwakwazi umasho. Indaba mashaka isho iphose nesithuko sothu manje ayeseneze injongo to Marshall Campbell. Wasayizi lezi umthulu lapha okhona ukujwala umwako sakuseneze umthulu. Marshall Campbell. Kwase kodwa ayisaba masho. Kanti khona Marshall Campbell. Marshall Campbell. Ulenza phela kumanje ngakumlanga amaqathu siyawazi kakhulu. Ndona ngoku sezweni lona. Kodwa etsihlaza. Indona lephethe amaqathu iminyaka ngasemraleni. Nginomkhumbuzo sengithi ukuthi iphethe lapha eMatabetu. Yenza sohlelo. Kato yena ngento ophaza indawo yakhe. Umuntu sehlelo umqaphi wami wena. Ngaba ngamali nami nesikuthi wabudlamini njengamanje ngithi. Andile wena ngakwazi. Ukuthi bani siyabhuma bani. Siyaviva. Hayi khona ukuthi isibongo mntana. Manyoni. Ni nyoni bed. Manyoni. Yeah. Wena Udlala. Yeah. Udlala. Uyasho umkabatelo. Umanye usiyena njalo. Wena balo baso. Shibe. Wena. Anthethi wena Phoseka. Prosata. Phoseka. Prosayini. Wena ntozana. Awanene. Nene. Yebo. Osithetho. Yeah. Ngibona-ke. Wena Ngwamthineka. ngoba ngicela ngoba le ndawo baningi. Asinawo le ndawo nomthineka baningi. Angazi ngicela ukuthi awucela ukukhuluma nje apha kuqala. Ngicela ukukhuluma nje ngale nto labantu. Ngicela ukukhuluma ngayo. Yini? Inhloso enkulu udokotela umuntu okhuthalelayo ukuthi la esuke yakhona agcine imigudu yakhona yonke. So sithe masibhunga naye ukuthi cha kube ngalona igalelo elihle makuthi ngilokho ngehlelo yemisiso engayinikezwa inkosi uNyazi lezulu bese kube ukuthi angiyi ukuyokhonza enkosini ngibonge ngithokoze kakhulu kodwa angikwazi umane ngiye khona engadlulanga ekhaya lapho engithi ngizalwa khona enkosini yakithi. Kwasithi ke ukuhambela amakhosi fanele
ukwazi ukuthi udwebe isithombe esanele sokuthi wena uhlobo lomuntu urecognize noma ukuhlonipha kangakanani ubuholi bakho. Kwase kuba ukuthi-ke kuphuma isinqumo noma sathatha ibhasi lokuthi kuyofanele sifike sizokhonza enkosini ney'nduna zonke ukuthi cha ndaba ezitha singenalutho singelutho, kodwa besifisa ukuthi inkosi yazi ukuthi amagalelo nobuholi bayo nokububaba nje kuthina siyakuqonda futhi siyakwazi, kodwa kukho la esingaya khona siyofuna impumelelo singahambi isisho siye sithi-ke ibuzwa kwabaphambili, singahambi nokuyena engikholelwa ukuthi mina uyinsika kumina njengenkosi yami. Kwase kuba ukuthi-ke ngqongqozeni kwethu kuyofanele sifike bese siqala ngokuthi siyakhonza enkosini ngoba iyona nto esikholelwa kakhulu kuyona. Iwona mkhonzo wethu-ke lo esizowuthula enkosini yakithi. Umapolo abakhulu uyabona Ningizimu Africa worldwide sise buhleli enkosini amakhosi unyazi lezulu lapho khona ke abesizilethe khona izimoto cishe sizophinda simithe futhi omunye ngokusefanafana enizokwazi ukubona bukhona lapho khona ngokusemakhosi ubuka imoto engiyithengele udokotela uDlamini kanye futhi engiyithengele udokotela uDlamini. Sicela ukuthi nishare le video buka abantu abaningi futhi siyathokoza siyajabula kakhulu ukukhulu kaNkulunkulu kugcwele kwisiyaziba TV. Cabanga ukuthi sonke-ke njengamanje sithi asibe njengebumba likasimende sihlabelele ingomnandi amaNazaretha ngalesi sikhathi kulo mabonakude. Sibonge sophinde futhi sibonane kube kuqala. Sebungile.
Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC PHOLOBAS, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC PHOLOBAS, siyaviva uwe kumnandi, siyaviva no MC PHOLOBAS andile
sidabuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC PHOLOBAS